Bayethe wena waphakathi ngwenyamanduna, ngithunywe nguye umfana wengwenyama dlaliselwa Mthandeni Dube. Ngiphinze ngithunywe nguMthandeni Dube dlaliselwa, wathi mfane nkosi uyawufike uguqe ngetinyawo totimbili ngamatholo amabili engwenyameni, ufike ungivuselele, ufike usho kwekwekuthi lunwelelo luthe wena waphakathi nami wangishiya ngenqabhayi dlaliselwa. Wathi mfana nkosi wena suyawukuba linxusa lami, uNkulunkulu masasi asesigcinile kuyawutiqolisela engwenyameni. Bayethi wena phakathi wena ngwakethinsa mfana nkosi longivuna nkulu nango umbhobho wena wekune. Bayethe wena phakathi. Khulumile ingwenyama ke, Tsinge madoda lasasebenta, Fakane mandla gijimani.